thuba elivela enkosini. Amen. Akona ukuba ngiyazi, akona ukuba ngihlakaniphile, but uNkulunkulu ubone kufanelekile ukuba nasusuku lwanamhlanje ngizoma phambi kwebandla lakhe ngikhonza abazalwane ngezwi lenkosi. Angikuthathi kancane lokho, but ngibonga ukuhlonishwa amaZulu. Haleluya. Amen. Ngiyathobeka kakhulu bazalwane. Ngibonge, ngiphinde ngibingelele nakunina nonke enithe naphumelela osukwini lwanamhlanje. Amen. Kuyisibusiso kumina ukuba every Sunday nibe khona sizohlebelelana isinkwa nokuyizwi lenkosi. Amen. Maningi amabandla, baningi abafundisi abashumayelayo, kepha nibone kukuhle ukuba nizohlanganyela nathi. Siyabonga kakhulu. Really asithathi lokho kancane bazalwane. Amen. Kubazalwane abathi mabethenga idatha ibingenza okunye, kepha on a Sunday bayasicabanga, phakathi kweviki baphinda basicabange, either babukele noma balalele intshumayelo zethu. Siyathobeka kakhulu. Amen. Siyathola ubufakazi kubazalwane bonke ukuba intshumayelo ziyabasiza, ziyawenza umehluko empilweni zabo. Sikhulekela lokho kuba kwanga inkosi yomusa ingaqhubeka yenze. Haleluya. Ngoba kakade vele akuthine senzayo, but inkosi yomusa eyenzayo. Haleluya. Thina singabe inkosi eyenza umsebenzi. Thina kahle by right, uma sibuka, we did not qualify, but kunegazi elachitheke eCalvary lathi we qualify. There was a time la ithi inkosi ungakabibikho ngakubiza ngakubeka umprofeti, ungowami ubiziwe, but kube nalento thina ebalekayo ithi hayi inkosi kungani ungakhethanga omunye, kepha isandla sakhe sasilanda labekade sibhajwe khona sasibuyisa. Haleluya. Sathi inkosi iyasidinga. Amen. So siyathobeka ngendlela eyisimanga ngokuthi amaZulu asihloniphe, ngokuba amaZulu abheke ngakuthina bazalwane. Hallelujah. We really appreciate and we are grateful. Kwanga inkosi yomusa inganibusisa nonke. Amen. Glory be to God. Now namhlanje we have a word from the Lord. Esizokwabelana ngalo. You will remember ukuba siqedile ukukhuluma ngamabandla. Hallelujah. Amen. So sazilungisa kancane phela ukuthi be ready for namhlanje. Amen. Emabhayibhelini ethu incwadi Philippians Chapter 2, we are reading from verse 5 to verse 11. Umyalezo wethu wanamhlanje inkosi ubeke enhlizweni yami uthi, there's no other name. Hallelujah. There's no other name. Alikho elinye yebazalwane igama kahle asinalo elinye. Uzozwa ukuba
maningi wona akhona kepha thina elinye asinalo. Hallelujah. Ngicela mhlambe bazalwane iphethwe ngesizulu khona bese asifundela the book of Philippians Chapter 2 verses ncwadi yabaseFilipi isahluko sesibili verse lesihlanu ukuya evesini le-11 ngokusizwa inkosi ungasifundela ke. AbaseFilipi Chapter 2 verse 5. Mawubekile lowo mqondo wakhona nakuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingwa noNkulunkulu. Ukulingana noNkulunkulu. 7. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi esefunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho ke uNkulunkulu waphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke abhuqe, awabasezulwini newabasemhlabeni newabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube yinkazimulo kuNkulunkulu kuyise. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngicela ukuyifunda NLT. In English, the Bible reads as follows. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Therefore, God elevated him to the place of highest honor and gave him the name above all other names, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue declare that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Sizovala namehlo. Sesizile kuwena uNkulunkulu wami. Siyazi ukuba abantu abahlanganisi kungekho obaphathele kona. Silungisa inhliziyo zethu ukuba zivuleke. Uthezwini lakho uma engasemnyango uyanqonqotha. Uma umuntu ezwa izwi lakho avula umnyango, uzakungena uhlale naye, udle naye maqeda adle nawe. Nathi ke Nkosi sivule iminyango, siyalizwa izwi lakho, khuluma ngalo, usuthise uphinde ubusise umphefumulo wethu. Siyabonga ngalo nakule ntambama yanamhlanje. Sicacisele lona uNkulunkulu wami. Sithuma siphuma kule ndawo sibe sigcwele lona ngelihle igama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Thatha udumo ke uNkulunkulu wethu ngayo Jesu Kristu ozobuya masishane. Amen. Kukhona owesifazane lithi iBhayibheli uma likhuluma badibana noJesu emthonjeni. Now lithi iBhayibheli uma bedibana emthonjeni uJesu wahlakanipha ukuba atshele abafundi ukuba
mabahambe bayofuna ukudla ngoba efuna ukuba adibane nalo wesifazane eyedwa. Lo wesifazane uma aya emthonjeni, she was quite careful ukuba akaye emthonjeni uma kukhona abathile, ngoba kukhona uhlobo oluthile lwabantu angadlelani nalo noma angazwani nabo. So ubeqaphela ukuthi uma eya emthonjeni ayokha amanzi njengendlela yabo bonke, afike lapho laba abanye sebaqedile ukukha bese ufika khona uyakha nganamuntu eyedwa. But lithi iBhayibheli ngaleli langa uma efika ezosondela emthonjeni engowesifazane waseSamaria, lithi iBhayibheli wafika khona wathola umuntu wesilisa ongumJuda. Uma efika kulomuntu yena ubekade ephethe imbiza yakhe, but lo ongumJuda ubekade ame emthonjeni engaphethanga mbiza yokukha amanzi. Lo wesifazane ngiyacabanga ukuba wabanayo imibuzo, but wathi ngizoke ngizwe namhlanje because I thought ukuthi ukuphuma kwami namhlanje kuyafana nokwayizolo. I thought ukuthi akekho umuntu engiyomfumana. Ngiyamangala ukuthi kukhona umuntu emthonjeni, and mind you yilo muntu engingadlelani naye, but ngoba amanzi ngiyawadinga, therefore angisakwazi ukuba ngijike. Let me go to emthonjeni ngiyokwenza lokho engikuzele, maqeda bese ngiyahamba, because ukuya kwami emthonjeni yingoba nginxaniwe ngifuna amanzi. So ukufika kwami emthonjeni akwazi ukuba kubuyiselwe emuva noma akwazi ukuthi kubuye kupostpone, kumele ukuba ngiye ngalesi sikhathi. So indaba yami yokuya emthonjeni sengiyaya khona, sengiyiqeda khona phambili uma ngifika. Ngempela lithi iBhayibheli wafika kuphi emthonjeni. Uma efika emthonjeni lithi iBhayibheli wamfumana umJuda emthonjeni yena engowaseSamaria. Lithi iBhayibheli kwaqala kwabakhona iconversation ebakhona, ingaqaliwe uye lo wesifazane, but iqalwe yile nsizwa athe umefika wayithola khona emthonjeni. Lensizwa yathi kuyena bengicela ukuba ungiphuzise amanzi. Now lithi ke iBhayibheli wabona ukuba lensizwa uma ifika vele umbuzo wakhe so uyaqala manje uyaphenduleka ukuba lensizwa ayinayo into yokukha ini amanzi. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli uma lo wesifazane eqale khuluma nalensizwa uqala ayibize ngokuba uyingumJuda. Uqala athi kuye wena muntu ongumJuda, ngoba uyazi ukuthi thina baseSamaria nani bakaJuda asidlelani. Kuhamba hambe ini iconversation yabo, maqeda athi kuyena maqeda kuhamba hambe isikhathi athi kuyena prophet. Maqeda kuhamba hambe isikhathi athi Messiah. Ngithi kuwena uqale wathi mJuda, wabuya wathi wabuya wathi prophet, kwathi egcineni kwendaba yakhe wathi Messiah. Yinde guqule lamagama kaJesu, i-conversation as they kept on speaking, as baqhubeka bekhuluma, because kunezinto ebese ehamba kuyena zikhanyiseleka, ibonakala kuyena ukuthi lo muntu mkhulu kunalento ombize ngayo last time. Maqeda wakhuphula igama lokumbiza, wambiza ngokungaphezulu kunaloku ambize ngako. That is why noma sekaya emzini eyobatshela uthi izani zobona ungitshele konke
ingebe uKristu na ingebe uye yini umsindisi lo bekade simlindile all along, ngoba egameni lomuntu kula sithola khona ini i-identity ukuthi lo muntu lo kahle kahle ungubani. Lo muntu lona uma abantu behleli bagcwele erumini elithile kunegama ongalibiza bese umuntu athi enter into attention, ngani ngoba usubiza igama lakhe lingafani namagama abanye. Kunento engenzeka futhi ubiza igama lomunye umuntu bese loyo muntu angangeni ku-attention ngani ngoba awubizange lakhe igama. So kukhona a mystery in a name, because ever since the dawn ye creation uNkulunkulu wathanda ukuba izinto ezithile ziqanjwe. Hallelujah. There is nothing emhlabeni uma ungathi uyabukisisa kahle engenalo igama. Into nento indala yintsha, into nento inani inegama. Now lithi iBhayibheli uJehova wahlala phansi maqeda wabumba ilwane, wathuma eqeda ukuyibumba wabumba eindizayo, wabumba ezasendle, wabumba ilwane zasekhaya, wayibumba zonke, wathuma eqedile ukuyibumba wayithatha zonke wayibikisa kumuntu encwadini kaGenesis. Now uma zifika kumuntu injongo kaSimakade bekade kungukuthi lezilwane uma seyifikile maqeda bese umuntu ayiqambe ini amagama. Na uma eqala umuntu eqamba amagama, lithi iBhayibheli nguyena umuntu owathi wena uyinyoni, wena uyijuba, wena uyibhubezi, wena uyinkomo. Maqeda lezilwane zambatha lokhu umuntu akushilo waqamba kuzona wathi lezilwane zilento. Amen. Ekugcineni kwabona konke uma sekudalwe umuntu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabona ukuba akukuhle kuba umuntu abeyedwa, bese lithi iBhayibheli wathi ngizomenzela umsizi who is suitable for lo muntu. Maqeda lithi iBhayibheli walalisa ubuthongo uAdam, umesalele ubuthongo. Maqeda uNkulunkulu wathatha ubambo wayomdala umuntu wesifazane, weza wabuya wazodibana amehlo namehlo, ubuso nobuso nomuntu. Maqeda uma uAdamu embuka embona uEva wajabula, wabakhona ukugxuma okwenzakalayo, waqeda wathi lo kuyathiwa ithambo lamathambo ami, inyama yenyama yami. Ngobani? Ngoba uqhamuka from mina. Maqeda wamqamba igama wathi igama lakhe uyabizwa ngokuba she is a woman. Why? Ngoba she was taken out of a man, and mind you ubizwa a woman simply because she is a man. Uyindoda kodwa uyindoda that has a womb within her, uyindoda that can incubate izinto engekho. Maqeda bese ziba khona. Uyindoda engakwazi ukuba izale, uyindoda engathatha uhlamvu oluncane. Maqeda bese yalikhulisa bese kuphuma okukhulu. That is why she is called a woman, ngoba kakade eBhayibhelini ubedalwa wadalwa ukuze azosiza umuntu, ngoba uNkulunkulu wabona ukuba akusikuhle ukuba ahlale yedwa. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli bazala abantwana uKhayini benoAbela. Emva kokuba bazala abantwana, lithi iBhayibheli uKhayini waba nomona, waqeda wahamba wayobulala umfowabo uAbela. Lithi iBhayibheli endlini kaAdam kwangasaba mnandi. Why? Because sekunesikhala sesibekhona lo bekade khona akasekho. Uma uAdam ebuka inzalo yakhe uyabona ukuthi sekukhona osekushoda. Bese lithi iBhayibheli wabuye wamazu Eva umkakhe. Maqeda uNkulunkulu wabuye wababusisa
ngengane. Lithi iBhayibheli wayiqamba igama lokuba uSeth ngoba wathi uNkulunkulu umbekele enye inzalo esikhundleni saka Abela, njengokuba uKhayini afikile wazombulala uAbela. Haleluya. Ngiyakhumbula bazalwane ukuba kunalomzalwane eBhayibhelini igama lakhe uNoah. Konje uNoah wenzani? uNoah wakho umkhumbi. Haleluya. Lithi-ke iBhayibheli uNoah ubekade enamadodana amathathu, uShem, uJafet noHam. Haleluya. Now lithi-ke iBhayibheli ngelinye ilanga waphuza uNoah wadakwa, wathi mesedakiwe uNoah wayolala wakhohlwa ukuthi akagqokile. Bese lithi iBhayibheli kwafika uHam kuyena wabona lokho akubonile, waphuma egijima waya kubafowabo eyobatshela ukuthi zanizobona sengibona ihlazo lakababa sizalayo. But lithi iBhayibheli lamadodana amabili uShembe noJafeti beza but bengazile ukuzobuka ihlazo, but beza baphethe ingubo ukuthi bazokhavara ihlazo lakababa obazalayo. Lithi iBhayibheli bebahamba babheke emuva kodwa beya kuphi? Beya phambili, yethi bahamba nje baphethe lengubo so that bayovala ihlazo lingabonakali, ngoba into esibizelwe yona bazalwane ukuba sizovala ihlazo. We are called to be a covering, yokuvala ihlazo of each other, of standing in the gap for each other. Why? Because abanye bethu banamandla siyavuma, but iqiniso lithi abanye bethu babuthakathaka and akudingekile ukuba si-expose amahlazo of each other njengebandla, but bekudingeka ukuba siyokhavara ihlazo so that laba fowethu nodadewethu bashayeke khona uma kungenzeka, uma kukithi izwe lingazi ngobani. Uma sifikile thina we will be the covering of ihlazo. Manje kwenzakalayo kulezi insuku abantu bayasaba to even come out ngobani? Ngoba amahlazo abo will be exposed, ngoba abantu babebegiya ngethambo labo ukuthi nimbona nje vutha kangaka nako kumhlulayo, bese umuntu akhetha ukuba athule engakhulumi. Ngobani? Ngoba kusasa kungenzeka abone ihlazo lakhe seli-advertisewa kuFacebook, abantu behleka bathi nimbona nje loya ingoba nako kumhlulayo. But iqiniso lithi sonke sinayo into ebayihlazo kuthina edinga ukuba ikhavarishwe, ayidinga ukuba ibe exposed kuzizwe lihlekisemayo. Lithi iBhayibheli uma sevuka uNoah waqalekisa uHam. Amen. Uma ngiqalekisa uHam, uNkulunkulu emdala umuntu engifuna ukubamba ukuthi umuntu bekangaqalekiswanga. No. Nalo owabulala umfowabo uKhayini, uNkulunkulu azange zamqalekise. God did not curse uKhayini, but wathi cursed be the ground ohamba kuyona, ngoba beyangakwazi ukuthi aqalekise umuntu. Angayiqalekisa yena self kanjani ngoba umuntu wenziwe ngomfanekiso wakhe. That is why uNkulunkulu angazange akhiphe igama lokuba aqalekise. But ukhumbule kunegama uSimakade walikhipha wathi zalanani nande ngcwalisa umhlaba. Maqeda lithi iBhayibheli wababusisa, he blessed them. God did utter a blessing encwadini kaGenesisi. Bese lithi iBhayibheli kukhona omunye ubaba wakhula maqeda wasuka waphuma ephumela inkosi, wathi Simakade ngifuna ukuyokukhonza, ngifuna ukuhamba nawe. Lithi iBhayibheli igama lakhe uAbraham. Wathi umeqanjwa leli gama kwathiwa ukuthi Abraham kusho ukuthi exalted father. Now lithi iBhayibheli umeqhubeka enonkosikazi wathi 75
waqhubeka iyodwa intabe kadanga nayo beyanganabo ini abantwana. Lithi iBhayibheli uma iminyaka lo iqhubeka abantu bembuza ngubani igama lakho. Lithi iBhayibheli bekade batshela athi igama lami ngingu-Abraham bese bayabuza bathi ukuthi Abraham kusho ukuthini bese uyabatshela ukuthi Abraham kusho ukuthi father bese bayambuza bathi kuyona abantwana abayingakhi maqeda bese uyathula ngoba akazi ukuthi uzofakaza athini bese kakhathele ukuthi alokatshela abantu ukuthi akunamntwana. Lithi iBhayibheli yaloku ihambe njalo iminyaka isikhathi siloku sikhuphuke njalo isikhathi siloku singabuyele emumva waze wabana 99. Usara ungakhe wabana 89. Amen. Wathi uSara makana 90 Abraham ena 100 wabakhona into eyenzakalayo. Hallelujah. Wafika uNkulunkulu into yokuqala awafika wayenza uNkulunkulu kwaba ukuthi before I give you a son Abraham ake ngiqale la ukuba ngikushintshe igama. Wamshintsha igama from Abraham igama lakhe manje laba uAbraham. Abraham waba nenkinga yokuba useshintshwe igama ngoba wahamba wayocheck idefinition kaAbraham wathola ukuthi idefinition kaAbraham yandisa inkinga zakhe. Bekacabanga ukuthi inkinga yakhe incane because look he was only called a father ubaba nje kuphela. But manje uma sekaba uAbraham sekabizwa about a father of a multitude and uma abantu beqala bembuka abasibone nesixungu okuthiwa usizele ngoba manje sekuthiwa ungubaba wabantwana abaningi but into emhlupha yi1 ukuthi akunamntwana. Amen. Igama likhona but lokabizwa ngako akukho. He can't connect it. Maqeda wasuka uAbraham wayobuza kuNkulunkulu kuba Nkosi why kwenza lokhu because anginamntwana and semdlulile ngokweminyaka. Number 2 no Sara kasanako lokwabesifazane okwazi ukuba kwenza izinto maqeda bese ziyenzeka. Maqeda uNkulunkulu wathi kuyena phumela ngaphandle Abraham ngifuna wenza into eyodwa ngifuna uphakamisela amehlo wakho ubuke phezulu. Wathi Abraham ubonani? Wathi Nkosi ngibona izinkanyezi. Wathi usimakade sibale Abraham. Wathi Nkosi angikwazi ukuyibala. Wathi kungani ungakwazi ukuyibala? Wathi ngoba yiningi kakhulu. Wathi yoba njalo inzalo yakho iyolingana nezinkanyezi zezulu akeke uzukwazi ukuba uyibale. Maqeda lithi iBhayibheli wanga nalethi uthi ngiyakuzwa Nkosi but ngathi kusesenento engayitholi kahle semfuna to even account even for nanomkabo Sara ukuba yena infuse kanjani kuyona le ndaba because uyamtshela ngenzalo yami eyobile phezulu. Wathi Abraham inzalo yakhe ihlukaniseke kabili phumela ngaphandle unyathela isihlabathi solwandle. Maqeda lithi iBhayibheli wasinyathela lo isihlabathi solwandle umehamba esihlabathini solwandle. Wathi kanjalo Abraham thatha lesanti maqeda bese uyayibala. Lithi iBhayibheli wathi angeke ngikwazi Nkosi ukuba ngiyibale ngoba isanti iningi kakhulu. Wathi kunjalo ke Abraham injalo inzalo yakho le twofold because when you live inzalo physically uphinde ube nenzalo futhi spiritually. Inzalo yakhe iyolingana nesihlabathi solwandle ayizukwazi ukubibaleke. Maqeda wathi Abraham kunikezele igama lakaHam. Why? Ngoba ngiyede uHam kuwena ngoba kwaqalekiswa indalo yami befanele ukuba ingaqalekiswa. So sengithatha lokho oqalekisiwe from inzalo kaHam ngoba lamazwi bewane potential to even cripple a generation or even generations to come. Ngithatha lo Ham ngiyo-infuse egameni lakho ngimfaka uyahlangana noAbraham. Maqeda bese kuphuma ubani? uAbraham. Bese ngiyabuya ngithi kuwena lenzalo yayiqalekisiwe kaHam seyobusiswa ngobani? Abraham. Ngoba ngawe inzalo yonke izizwe zonke zomhlaba ziyobe zibusisiwe ngesimanga sakho. Amen. Bengizothi asinale linye.
Hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane. Amen. Uma sifunda iBhayibheli lisitshela ukuthi kunabantu abahamba noNkulunkulu, right? Amen. Uma behamba noNkulunkulu kunendoda ugama layo uMoses umehamba noNkulunkulu washo into eyodwa wathi Nkosi angikwazi ukuhamba nawe ngakubonanga ngifuna ukuhamba nawe ngikubonile maqeda uNkulunkulu ehamba embonisa ukuthi this is me Moses, this is how I look, this is me Moses. Maqeda uthi uMose masekambonile wanela so to speak uthi uMoses Nkosi angikwazi. Laba bazalwane bahamba naye uma behamba naye endleleni baqeda bamqamba amagama ngaloku abambona abenzela kona. Lithi iBhayibheli Abraham eseyifumene indodana yakhe wathola umbiko obekade quite disturbing so to speak uvele enkosini owathi thatha ingane yakho Isaac uyonikela ngaye entabeni. Lithi iBhayibheli wasuka ekhaya engambikelanga uSara ukuthi uyothatha indodana yokwenza umhlatshelo wahamba naye umehamba naye wathi encebini yakhe hlalani la sizobuya nomfana. Lithi iBhayibheli baqhubeka umfana phethe inkuni umfana phethe umlilo wabuza umbuzo umfana wathi baba iphi imvezohlatshwa wathi uAbraham umeyiphendulela uNkulunkulu will provide imvezohlatshwa akashongo kumfana ukuba wena uyimvezohlatshwa. Lithi iBhayibheli uma sebafika entabeni wathi uNkulunkulu uzungambulala umfana maqeda nayi inqama lapha ibanjwe ngeimpondo thatha yona wenze ngayo umhlatshelo. Bathi ke uma bechaza uAbraham waqamba leyo ndawo wathi iJehova Jireh okusho ukuthi entabeni kaSimakade kuyabonelelwa ngobani umbonile uNkulunkulu ebonelela umbonile uNkulunkulu ebayiprovide esidingweni sakhe. Uma bechaza uma bebuza ukuthi why wathatha umfana walalela izwi lenkosi ukuthi ngimthathe ngiyoyenza ngayo umhlatshelo. Lithi iBhayibheli encwadini yabaseRoma he believed ukuthi uNkulunkulu noma umfana engafa but uNkulunkulu is able ukuba phinde amvuse yena lo uNkulunkulu owamnikeza umfana sengasekho themba ngekho lutho is the same God who is able ukuthi ayofika endaweni enganalutho maqeda amemeze bese kuba khona izinto eziphilayo. He is the same God ofoma amathambo out of nothing. He is the same God onikeza ukuphefumula entweni abantu abathi ayiphili. So he believed ukuthi uNkulunkulu will be able ukuthi aphinde amraise. That is why wathi umekhuluma nencegu hlalani la sizobuya nomfana umenyuka entabeni wanyuka nendodana eyodwa umesebuya entabeni wabuya namadodana ayinkulungwane. Hallelujah. Nomzalwane wahamba noNkulunkulu umehamba naye uNkulunkulu wathi God you deserve ukuba ngikwakhele ialtar. Lithi iBhayibheli umehamba naye bona ukuthembeka kwakhe igama lakhe uGideon. Lithi iBhayibheli umesehambile noNkulunkulu uqeda umakhela ialtar maqeda uma eliqamba lelo altar uthi iJehova Shalom okungukuthi uNkulunkulu wokuthula. Na uNkulunkulu mohamba naye uhamba naye maqeda kufike isikhathi la kupha khona ini ukuthula. Khona isikhathi sokuhlaselwa khona isikhathi sokudlema nasentweni but khona isikhathi la uJehova akupha khona ini ipeace. Hallelujah. Kuneqhawe lempi uma silifunda iBhayibheli. Lithi iBhayibheli bekade kuyindoda yempi bekanganqeni ukuba aphume ayempini but engothanda ngaye he always consulted with the Lord ukuthi Nkosi ngiphume yini ngiye empini ngihambe yini ngiyolwa. Lithi iBhayibheli igama lalendoda uDavid and ukuthi David kusho ukuthi beloved othandiwe. Mara leli gama laka Davide ize lilihle ize lithandeka but khona la ngasifaka khona
khona amandla elinganawo noma singalibiza ngoba ngithe kuwe asinalo elinye igama. Now that is why ngizokulethela even the beloved of God owathi uNkulunkulu ngaye ngithola umuntu owenhliziyo yami, ngithola umuntu ofuna mina, olambele mina. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga waphuma uDavide eyolwa namaFilisti. Lithi iBhayibheli umefika lapha walwa namaFilisti waqeda wawanqoba, wathi umeseqedile ukunqoba amaFilisti waqaphela into eyodwa, wathi uJehova ungifohlele ezitheni zami, ufike kuzona izitha zami, wangena kuzona njengamanzi amaningi. Maqeda lithi iBhayibheli waqamba leyo ndawo ngokuba yiBalperazim, okungukuthi unguNkulunkulu okwazi ukuba akufohlele ezimeni zakho, unguNkulunkulu okwazi ukuba akungenele even ezitheni zakho, ayodiffuser even imihlangano yegama lakho wena ongayazi. Maqeda bese bayabuya abantu bazokutshela bathi usibanibani ubekhuluma ngawe wena ungekho. Hallelujah. Wathi kuyena unguBalperazim ngoba unguNkulunkulu ofohlayo. Khona indoda ebekade ingafuna okuningi. Ngithe kuwena asinale elinye igama, ngathi singasho bazalwana asinale elinye igama. Asiphindeni futhi asinale elinye igama. Now kunendoda eBhayibhelini, lithi iBhayibheli le ndoda ibingafuna izinto eziningi, bekade ifuna nje ukubusiswa, ingafuna okuningi. Yazi yahamba yotshontsha isibusiso somfowabo. Lithi iBhayibheli yalo iqhubeke njalo kwathi ngelinye ilanga isingaphandle yabona ukuthi khona umuntu ozayo. Wathi umefika lo muntu, lithi iBhayibheli lesilungu they wrestled all night, yabambana nale ndoda. Bese lithi iBhayibheli yakhuluma le ndoda, yathi kuyena ngiyeke sekuyasa. Sizwa uJakobe athi angikwazi ukuyeka ungakangibusisi, ngiyeka nje uma sungibusisile. Bese lithi iBhayibheli le ndoda yamnyathela onyongeni, but still uJakobe held on, wabambelela kule ndoda. Lithi iBhayibheli umebambelele yathi le ndoda ngiyeke Jakobe kuyasa, wathi angikuyeke ungakangibusisi. Maqeda lithi iBhayibheli wambuza umbuzo, wathi ungubani igama lakho? Wakhuluma uJakobe wathi nginguJakobe, ngoba ukuthi Jakobe kusho ukuthi umkhohlisi. Maqeda lithi iBhayibheli wakhuluma le ndoda kuye, yathi from today awusasiye Jakobe wena, from today sewungu-Israyeli. Ngobani? Ngoba ulwe nabantu wabanqoba, waphinde wazolwa noNkulunkulu waqeda wamnqoba. Now that is why today I have changed your name and given you a new name. Maqeda lithi iBhayibheli wathi umesebonakala uJakobe wabonakala sehambe qhuka. Ngobani? Ngoba every time we have an encounter with the Lord, an encounter changes us. We cannot have an encounter noNkulunkulu qeda singaguquki. Amen. Khona umfana lapha eBhayibhelini, lithi iBhayibheli wakhula umfana ekhula. Watholakala phi lo mfana? Lo mfana watholakala emanzini. Kwenzakalani ukuze umfana etholakala emanzini? Kwaphuma isimemezelo sokuba bonke abantwana abazaliwe bamaHebheru babulawe. But bathi uma beqala bebeka amehlo phezu kwalo mfana babone emuhle, ebovu, ethandeka, babuka amehlo akhe bathi asikwazi ukumbulala. Maqeda lithi iBhayibheli bamfihla, wahamba amalanga, zahamba izinyanga, bathi kwasho ukuthi isimo sesitense ngoba bakwazi kuphela ukuba bamfihle for 3 months. Maqeda lithi iBhayibheli olifundayo uma umama wakhe sebona ukuba akakwazi ukuba aqhubeka mfihle, wayomthungela ubhaskidi. Lithi iBhayibheli wafaka ibitume nenkotayi, wathatha ubhaskidi wayomfaka emlanjeni. Umemfaka emlanjeni, lo mlambo unama crocodile, but wathi ndodana yami, I love you too much to see you suffer. I love you too much ukuba ngubone ufa ngenkemba. Ngiyakholwa, ngiyathemba wenza umkhuleko. Wathi ngalo bhaskidi akayi
kudliwa ama crocodile ngalo basket akayudliwa inyawo ilwane zasendle bese lithi iBhayibheli wayofloata emlanjeni elokuqhubeka lapha ku river uma eqhubeka ku river waze wabonwa indodakazi kaFaro yamkhipha yamhlenga from emlanjeni bese lithi iBhayibheli yamthatha yamikisa ephakisi understand ukuthi lo uyinzalo yalabantu abathi mababulawe but ngoba sekangene ebukhosini ngesandla sowasebukhosini akasa kwazi ukuba afe maqeda lithi iBhayibheli watholakala wafunyanwa owesifazana ozokhulisa ingane maqeda bese lithi wakhula umfana uma sekhulile wathathwa wabuyiselwa endodakazini kaFaro bese lithi iBhayibheli wayoba indodana yendodakazi kaFaro bese lithi iBhayibheli indodakazi kaFaro yamqamba igama yathi umfana igama lakhe uMoses ngobani ngoba uMoses ngamthola emanzini ukuthi Moses kusho ukuthi ngakudonsa emanzini kukhona omunye umama lithi iBhayibheli ngenxa yenhlungu yakhe ngenxa yosizi lwakhe waqamba igama wathi umembona umntanakhe wathi nginosizi kakhulu maqeda wamqamba igama umntanakhe wathi igama lakho kuyakuba uJabezi elithi iBhayibheli wathi umeya uJabezi eyobuza mama igama lami lisho ukuthini wathi ngiqambele igama ngobani ngoba ngibona inhlungu nosizi lwami bese lithi iBhayibheli uJabezi wathi I don't subscribe to that name I don't subscribe to my mother's pain maqeda bese lithi iBhayibheli wahamba wayothandaza uJabezi waya uNkulunkulu wabiza wakaIsrayeli wathi sengathi ungangibusisa nokungibusisa wandisa umkhawulo wami isandla sakho sihlale phezu kwami wathi uJabezi maqeda ungivikele nasebubini maqeda lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamupha njengokuba ecelile bese lithi iBhayibheli khona omunye wesifazane ogama lakhe linguNaomi lithi iBhayibheli wasuka ezweni lakhe wahamba lithi iBhayibheli uma sebuya bambiza bathi akusuye yilo Naomi maqeda bese lithi iBhayibheli wathi ningambizi ngoNaomi bize ngomara ngoba inkosi ngiphathe ngomunyo omkhulu ngaphuma ngigcwele sengibuya ngi-empty ngihambe kunezinto sengibuya ngenalutho asinalo elinye igama bazalwane haleluya emhleni kaHerodi inkosi wathi uHerode ebusa kwaba khona umpriest okhona ukhonza useva ethempelini lithi iBhayibheli lo mpriest ubethandaza every day kepha banenkinga eyodwa yena nomkakhe ukuthi ingane abanayo lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wathi eqhubeke ekhonza kwafika ingelosi kuyena yathi ungathuki Zakariya ngoba isicelo sakho sizwakele enkosini ungathuki Zakariya ngoba ukukhala kwakho uJehova ukuzwile umkakho uzokhulelwa uElizabeth maqeda azala ingane lithi iBhayibheli uZakariya akazange akholwe ukuthi lokhu kuzokwenzeka lithi iBhayibheli igama elithi Zakariya lisho ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula ngoba bese kuyisikhathi sokukhunjulwa kwabo but uZakariya was not in a position ukuthi amkele ukukhunjulwa kwakhe usimakade athohlabelelayo lo unyaka wethu wokukhunjulwa yini amazulu but uZakariya did not believe ukuthi sekuyisikhathi sokuba ngikhunjulwe amazulu sekuyisikhathi sokuba ngibusiswe maqeda sizwe ingelosi ethi kuyena ngoba zange ukhole uzothula ube yisimumo until lokuze kwenzeke why akhetha ukuthathula beyisimumo ingoba kunento ekhona ezwini uma ungathi uyaqaphelisisa kahle uma ekhuluma uyamkhumbula uPaul lithi iBhayibheli ngoba ubekade ezingela ibandla azange athuliswe chabo lithi iBhayibheli washawa yilightning maqeda wavaleka amehlo why simakade ukhetha ukuba uZakariya thule ingoba lo mntwana azomzala uthi ngowakho umlomo besezelwe ngiyizwi elimemeza ehlane njengaloko washo umprofeti wathi lungisani indlela yenkosi amen
igama lomntwana ozalwayo kuba uJohana. Bengizothi asinale elinye bazalwane. Hallelujah. Amen. Sesiyafika la siyakhona. Amen. Amen. Lithi ke iBhayibheli ukhona owesifazane owazalwa. Uma ezalwa decide wanquma ukuba ngiyakuyigcina ngibe intombi ngikhonza uNkulunkulu. Uma esayigcinile igama lakhe bathi uMaria. uMaria leli gama lithathwa from igama lakudala lesiHebheru laka Miriam. uMiriam bekade kungudade wabo Moses. Now lelo gama linama meaning noma ama connotations amabili. Eyokuqala isho ubeloved othandiwe. Eyesibili lisho ibitterness. Uyakhumbula ngenkathi uIsrael ephuma ezweni lobugqila lithi iBhayibheli bahamba bafika kwenye indawo. Uma befika kule ndawo amanzi akhona bekade angaphuzeki ngoba the water was bitter. Bese kulithi iBhayibheli lawo manzi kwathiwa manzi waseMara. Why? Because uMaria umele ibitterness. At the same time uMaria that bitterness it's also applicable to impilo yakhe ngenkathi aseyisigcina enkathi aseGibhithe. Amen. uMiriam. Hallelujah. Ngathi singathi siyabonga Maria kepha igama lakho nalo khona la lingasimikisi khona. Manje Maria asifuna ukuphazama wasenzela into enkulu. Uyakhumbula yathi ngelosi umifika kuyena yathi wena ofumene umusa esifazaneni. Wamangala uMaria ukuthi ukubingelela kunjani lokho. Mesetshela ukuthi uzokhulela uzale ingane maqeda bese uyiqamba igama. Lithi ke iBhayibheli uMaria ngiyena lo wazalela ini umsindisi. Nguyena lo wazalela leli gama esikhuluma ngalo. Leli gama esikwazi ukuba siyongena ngalo eindaweni zonke. Leli gama elenza ukuba singavinjwa eindaweni lafanele ukuba sibe khona. Siyabonga Maria wasebenza marakhwesha Maria suka Maria ngoba thina asizanga kwelakho igama. Siyabonga wenza umsebenzi omuhle omkhulu. Siyabonga naye uMaria ubuye athi inkosi yami. Nathi we join in no Maria sithi inkosi yethu ngoba igama laka Maria alinawo amandla. Ngoba umprofeti kunento awayikhuluma pertaining to life kaMaria wathi bheka intombi yakhulela izala indodana maqeda bese leyo ndodana iqanjwa igama lokuba uImmanuel. Uma uImmanuel etranslatewa noma ehunyushwa kuyaye kuthiwe inkosi inathi noma uNkulunkulu unathi. Uma ngimbuka mina lo Immanuel ngiphinde ngimfanise naleli gama elivela kuTestament elidala kaJehova okuJehova Shama. Ukuthi Jehova Shama kusho ukuthi uJehova ukhona kuleyo ndawo. It means God is there. Uma inkosi nathi phakathi kwethu it means ukuthi Jehova Shama. Hallelujah. Now uma sithatha i-dictionary sibuka siyokhangela sifike sibheke igama laka Jesu. Leli gama elinikeziwe ebantwini ukuba abantu basinde ngalo. Uma siyophenya kuma dictionary leli gama uma li translatewa kahle kuvela igama laka Joshua kunokuba kuvela igama laka Jesu. Now kusho ukuthini ukuthi Joshua angithi amkhumbula uJoshua ukuthi wenzani kancane nje 1 second. uJoshua ngiyena lo owathatha isizwe sakaNkulunkulu from esandleni sakaMoses. uMose sebulewe wasithatha wayosifaka kuphi ezweni lesethembiso. Now the question comes ukuba what does Joshua mean? It means ukuthi uNkulunkulu uyinsindiso yethu. God is salvation. uNkulunkulu
uyasisindisa. Hallelujah. Amen. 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 Igama laka Jesu kuyavela ukuba unguMesiya. Angithi ukuthi Mesiya kusho ukuthi msindisi. Manje kukhona abanye laba bhajwa khona. Bahambe babhajwe because abafuna ukuthi bathi Jesus. Amen. Amen. Bayakholwa bona. Bayamthanda uNkulunkulu, bayamthanda uJesu. But bathi le ndaba right masiyilanda from the source, because uJesus even at his time he was not called Jesus. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. He is Jesus the Messiah. So ubengubani igama lakhe, the original one. The original name or word laka Jesu bekade kungu Yeshua HaMashiach. So mawuthe Yeshua HaMashiach uqedile nje wathi Jesus the Messiah. Hallelujah. Now leli gama, it's a Latin transliteration elathatha igama lesi Greek uIesus. Sisonke bazalwane. Maqeda bathatha uIesus with an S, not with a Z. Bamguqula bamenza uIesus. Right? Amen. Ku-IeSAS kula sithola khona igama lesi-English elithi Jesus, because it has a close resemblance to that Greek word u-IeSAS. Because when you remove that I useqaleni ufaka uJ kuba uJesus full stop. Amen. Now angifuni ke ukungasho, kumele ukuba ngisho ukuba uNkulunkulu uyaqhubeka uyasizwa imikhuleko yethu masikhuleka, noma ngabe simbiza ngaliphi igama, whether simbiza ngokuthi unguYeshua, whether simbiza ngokuthi unguJesus, whether simbiza ngokuthi unguJesu, noma simbiza ngokuba unguYesu. But the point of the matter is uyaqhubeka uyasizwa ngobani, ngoba umuntu nomuntu uexposeke ngendlela ehlukile. Hallelujah. That is why ma umuntu bake babuza umbuzo wokuthi uyaphupha yini ngesilungu, and mase uhlela ucabanga hayi mina ngikhumbula ngiphupha ngesilungu, unless bekunomlungu engikhuluma naye, but onke amaphupho ami angesizulu ngobani ilanguage yami isizulu. So easier for me to even reconnect izinto ezingabonwa ngesizulu. So noma sengimbize ngesizulu sami ngathi unguJesu waseNazaretha, it means ukuba inkosi yangizwa. I don't have to complicate my life. Ngiyobiza amagama wesiGreek, ngiyobiza amagama ngize ngiluma amalimi ngazi nami ukuthi ngithini, but uma ngimbiza indlebe yakhe Yesu. Hallelujah. Sesicina ngibazalwane. Lithi iBhayibheli lasifunda khona. Mawubeki lo mqondo owawukade ukhona uKristu Jesu. Lithi iBhayibheli bekade nesimo sakaNkulunkulu. He had simo saNkulunkulu, bekade efana noNkulunkulu, but lithi iBhayibheli azange athi lokho kuyinto yokuphangwa ukuba lingane noNkulunkulu, azange azayifune by force, azange azafune ukubambelela kuyona. Hallelujah. But lithi iBhayibheli uma likhuluma he emptied himself, ku verse 7 lithi iBhayibheli kepha wayidele ethabatha isimo senxeko enziwe ngomfanekiso wabantu. He had privileges atohlabelelayo bengabizi ingelosi. He could have called 10,000 angels, come uzongisiza,
but wakhetha ukuba aqhubeke azihlise ngoba impilo yakhe yonke sibona uJesu elokuzehlise uyakhumbula la madoda wathi ayofuna inkosi ezelwe waya kuphi wafika endaweni yobukhosi but kwathiwa cha le nkosi ayizalelwanga ebukhosini kwatholakala lethu ukuthi uzalelwe kuphi esitebeleni seinkomo lithi iBhayibheli nomsebenzi ayekade wenza umsebenzi of a carpenter wenza a layman's job umsebenzi ongenziwa noma ngawubani umsebenzi ongadinganga a big qualification umsebenzi ongakhokheli imali eningi ngobani ngoba lokho eqhubeke njalo azehlisa lokho ehle njalo nabantu wakhetha abantu abazomveza njengoJesu wehlile lithi iBhayibheli wayitele thabathi isimo senxeko enziwe ngomfanekiso wabantu wathi efunyelwe njengomuntu ngesimilo wayithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano umeqhubeka ezehlisa ukufa kwakhe kwamathiwa uyohlatshwa ngenkemba but waloku eqhubeke elalela athi Isaya ubefana nemvu phambi kwabagodi bayo bathi uma bemshaya bewulima umhlane wakhe wangaphendula wathula simuzwa esiphambanweni nathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenza azange zabaqalekise but wabafela bonke lithi iBhayibheli ukukhetha kwakhe ukuyofa esiphambanweni ukukhetha kwakhe ukuyolenga emthini it was a sign because lithi iBhayibheli indlela afa ngayo he died a criminal's death on a cross because zonke igebengu zayibethelwa esiphambanweni as a sign yokuzi-expose as a sign yokuzi-humiliate at the point of ukufa kwazo ukuthi uyabona igebengu zifa kanjani nawe uma ukhetha ukuba isigebengu uyofa ngale ndlela he chose that path ukuthi let me go ngiyofa njengesigebengu ngoba bekunezwi elikhulunyiwe ngale testamentini elidala elithi uqale siwe lo olenga kuphi emthini wohlazo ngoba lo muthi bewaziwa ukuthi awunantenhle but umuthi wohlazo but we thank uJesu ngokuba aye esiphambanweni ngoba ngokuya kwakhe esiphambanweni kulamandla ethu atholakala khona that's why lithi iBhayibheli umuthi wesiphambano ukubula kwababhubhayo kepha kuthina ongamandla haleluya bese lithi iBhayibheli ngoba wakhetha lokho uNkulunkulu waphakamisa kakhulu uma bebeka esiphambanweni bebathi bayamehlisa and mind you if you look at the portrayal of the cross esakhe siphakathi and esakhe usually mabasiportray siba sikhulu kunalezi ezimbili ukuba lo uyinkosi and manje bathi uma bembeka kule ntaba bambeka kuyona benza inkinga ngoba intaba yamakhanda so intaba ebuye ivelele ibonakala ukuthi laba abalenga la abafani nabanye amen lithi iBhayibheli ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnikeza igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi egameni likaJesu onke amadolo besayaguqa kuguqa abakuphi egameni likaJesu kuguqa amadolo wabasemazulwini kuguqa amadolo wabasemhlabeni kuphinde kuguqe amadolo wabangaphansi komhlaba wonke lamadolo egameni likaJesu ayaguqa that is why nathi sime ngaleli gama asinalo elinye bazalwane
abanye bangathembela kwamanye amagama, abanye bangaba nehope kwezinye indawo. Hayi thina sinale elinye ngoba izwi lifakazela ukuthi onke amadola ayaguqa, bese kungagcini lapho, bese lithi iBhayibheli ilimi zonke maqeda bese ziyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, so that inkazimulo iye kuNkulunkulu uyise. Zonke ilimi ziyavuma, zonke ilimi ziyasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Thina sinale elinye igama, sesiyaqeda sinale elinye igama esingaya kulona, asinale elinye ithemba esingabalekela kulona, ngoba abanye bathembele eqoleni, abanye bathembele emahashini, kepha thina sithembele egameni likaJesu waseNazaretha elithi iBhayibheli obalekela kulona uyakusinda. Sisinda ngoba sinale elinye igama, simthayile uNkulunkulu, sathi uma sifika kuyena samthola ethembekile, simzamile uNkulunkulu, sabona ukuthi ebuthakathakeni bethu bangamandla ethu, sifikile sazomzama uNkulunkulu, sabona ukuthi sometimes nathi asithembakali, but we see only one character of God that remains always and consistent. Ukuba thina uma singasathembakalanga, he remains faithful, ngoba akakwazi ukuba he remains a faithful God. That is why lithe izwi, let every man be a liar, but uNkulunkulu izwi lakhe lihleli njalo liqinisile. Asinalo elinye igama. Noma ungasibuka ubone ukuthi kuyabhede empilweni yethu, noma ungasibuka ubone ukuthi izinto ayihlangana uma usibhekile, asinawo amanye amathemba esingaya kuwona, asinalo elinye igama esingayoguqa kulona. Abanye banamagama abaguqa kuwona, thina sinalo elinye igama elikaJesu kuphela, yilona elikwazi ukuba lisikhulule, yilona elikwazi ukwenza indlela ehlane, yilona elikwazi ukwenza amanzi noma engekho, maqeda amanzi abe khona, yilona elenza ukuthi noma ukudla kungekho, maqeda ukudla kube khona, yilona lelo gama esilibiza ebuthakathakeni bethu, yilona lelo gama esilibiza uma kunezinto ey'gijima phezu kwethu ebusuku sithi ngegama likaJesu, hambani moya emibi, hambani mandla obumnyama, hambani madimoni, maqeda bese kuyathula. Leli gama yilona esibasela ngalo umlilo ukuze konke ongaveli kuJehova, maqeda bese kuyasha kuyaqothuka, siguqa egameni likaJesu lona elingaphezu kwawonke amagama, khona ngalelo gama yilona esindakalo, ngoba lokhu leka kulona uyazi ukuthi uyakusinda kulona. Lithi iBhayibheli babheka kuyena bakhala usoba babusoze bajapha. Asinalo elinye igama bazalwane, bengizosho ukuthi asinalo elinye igama esingayikhuleka kulona elikaJesu kuphela. Haleluya. Kulungile nabangakaboni bayohamba babona sinake, abangakhanyiseleki bayohamba bakhanyisele babone lamandla leli gama. Kudinga kuba ba-understand ukuthi yilona leli gama elikwazi ukugcina umuntu omusha. Zikhona izinto left and center, ikhona i-peer pressure, zenzeka izinto every weekend, but igama limgcina. Limgcina aphile impilo eqondile, aphile impilo straight, aphile impilo amazulu ayishayela izandla, athi lo ngowethu, aphile impilo yomusa. Haleluya. Asinalo elinye igama sesiyagcina, asinalo elinye igama. Haleluya. Akukho la singabalekela khona ngaphandle kokubalekela egameni likaJesu. Athobala iBhayibheli igama likaJehova, uthi lobhalayo igama likaJehova libamba umbhoshongo, khona olungileyo ubalekela kulona. So masivuka izinto la sigijimela khona, sigijimela egameni likaJehova, la izinto iphambana nathi, izimo zisiphendukela, nabantu besijikela, sigijimela egameni likaJehova, sifike khona maqeda sithola ukuba liqaba obalekela kulona uyagcineka,
usibona nje sigciniwe bazalwane. Ziyafuna ukuvuka izinto, ziyafuna ukuphakama but sigcinwe egameni. Hallelujah. Bengizothi asinalo elinye igama esinasinda ngalo ngaphandle kwa. Singasukuma sivale namehlo ngifuna ukukhuleka. Singavala namehlo. Baba egameni likaJesu, uNkulunkulu wami ongaphezulu kwakona konke, sibiza wena simakade nakule ntambama namhlanje. Father, we thank you for your word. Lenamandla liyaphina, linguqobo. Sikunikeza udumo, siyalibonga izwi lakho. Nkosi senzele kahle ngamunye ngamunye. Baba usibusise. Nkosi usikhumbuze endleleni ukuba sinalo elinye igama esingabalekela kulona ngaphandle kwegama likaJesu. Ngegama likaJesu amaketanga ayaqhaqheka. Ngegama likaJesu ukugula kuyabaleka. Ngegama likaJesu izinto zeminyaka ziyabaleka. In the name that is above every other name. Ngegama likaJesu onke amadola ayaguqa. Ngegama likaJesu ilimi zonke zivume ukuba yena uyinkosi. Ngegama likaJesu sithola ukuphila kwethu. Ngegama likaJesu impilo zethu ziyachichima. Baba siyakubonga ngalo. Siyakubambelela kulona kuze kube phakade. Ngoba Nkosi asinalo elinye igama. Asinawo amanye amathemba. Khazimulisa uJesu ke nakule ntambama yanamhlanje. Bese siyaqipha thina bese uyaphakama wena. Udumo lonke uNkulunkulu wami lubuyele kuwena. Sehle njalo uphakame wena. Qhubeka nathi ke Nkosi iviki lisaqhubeka. Kwanga umusa weNkosi yethu Jesu, uthando kanye nobudlelwane bukaMoya oyingcwele bungaba nathi manje sizophuma. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Thatha udumo ke namanje. In Jesus' mighty name. Amen.